Kwi-bio yami phezulu mawuya nje kwi-bio lapha kune link ekhona campaign esiyivulile eye back a body campaign. Lapho ke kuyisikhwama esisivulela ukuthi labo abafisa ukuxhasa ukwakhiwa kwalesakhiwo i-auditorium eyakhiwayo already eyakhiwayo eWest Rand, whether uno 100 rand, whether uno 150, whether uno 200 rand, ayilahlele lapha ku back a body account. I-link ila. Why ngiyenza ngalolo hlobo lolo? Ngiyesaba ukwamukela imali esuka kumuntu ngoba ungilalele kahle, ngoba umuntu uza kulawula. Kodwa uma uyibeka lapha ukuthi wonke umuntu ufisa ukulahlela kalahlele la, then ngeke ukwazi ukungilawula. Sesingaphezulu kuka 2 million wamarandi ngama expenses eseke siwasebenzisile amarandi okuthenga okuqala isakhiwo. Ngingakuhlebela nje ukuthi i-septic toilet lena ke esiuthi we are currently busy nge-septic toilet. Awu icelile ngalokuya ngale ku 160,000 leyo mali leyo okusiye sabhoboza isikhwama ngoba sifuna nibone ukuthi sinaso isineke esokuyakha lento, kodwa ofisa ukuba ingxenye yokwakhiwa kwalento asizomvalela ngaphandle. Kodwa engeke nguvume ukuba umuntu anginyonyobele eceleni athi mkhulu nako okuncanyana enzele ukuba nakusasa ngimkhumbule uma ngabe ethi mkhulu jumpa bese ngithi ngijampe kangakanani. Cha, lapha ngizama ukuthi amalungelo wami abe ngakimi. Uma ngabe ufuna ifavor engenaso isikhathi esokukwenzela yona, ungangikhumbuzi ngento owanginikeza yona ekhoneni. Angizokwamukela ama contributions ekhoneni okanye ku personal account yami, angamukeli lutho unless makukuthi uyangipha. Hayi futhi ungafaka yami personal account, hamba ufaka kwi account yenkonzo. Kodwa la sine back account, sine back a body campaign esibhizi ngayo, ngiyifaka izolo. Ngabe sikhulume ngayo ku live kodwa omanikiniki bebayibhekile. As a result bakhona abantu esengibabona ukuthi bayanyonyoba ngamehlo kamoya baye kuleso sakhiwo leso esiwu 2 something hectares esikhulu, and sikuplan yokuthi siphinde futhi si-add nga another 2 hectares, meaning ukuthi uyosinikeza almost 5 hectares. So you'll understand ukuthi le ndawo izoba inkulu kangakanani auditorium leyo eye All Nation, ukuthi already isiku movement under construction. Lapho ziningi izinto engifisa ukuba zibe khona. Iclinic yethu izoba lapha, nendawo ezokufundisa abantwana esizobe sihamba nabo, nendawo ye-emergency. Odokotela bethu bakwazi ukuthi uma ngabe nikhwehlela nigula babe lapha kuleya ndawo bakwazi ke ukunisiza, nezinye zezinto enokwazi ukuba nithole usizo lwazo, mhlawumbe ke nama drips laba abathi hayi sofika early thina uma seyivuthiwe lento sithole lawo ma drips lawo, nezinto eziningi ezokwakhiwa lapha. So la ngibheka, angeke ngisayiveza ukuthi mangibheka lento idinga ama millions amangaki ngoba ninengqondo ezinjalo nina. Kodwa ke i-back a body campaign ikhona, ilapha ku-bio yami. Uyangena lapha upress, izakuthatha ikuyise ukuthi ufaka u100 rand, ufaka u150, ufaka ini, akuzoba nankinga. And khumbula ukuthi elami iphupho ukuthi uma ngabe sizoba nenkonzo kube nendawo yokuthi kube ibuffet. Angithi uphuma enkonzweni ukhathele, then awunasikhathi sokuya lena uyokwenzani, uvela uhlala etafuleni, uhamba uyophaka lapha, uhlale phansi udle, uthi uma ungasothanga uphinde futhi ubuyele. I-price yakhona izobe icover lokho, nanokuthi futhi nakhelwe amagumbi okulala within inkonzo okanye ke around inkonzo. That is why si-add that 2 hectares elandelayo ukuthi kube nama room, uze enkonzweni upaka imoto yakho la, ulala la, wenza konke la, uyaqeda lapha. That is why siqala nge-septic toilet, siqale ngokubiyela sithi septic toilet. Ngemva kwaloko ke manje siyabheka ukuthi okay ikuphi okungalandela. Akutatazelwa uma ngabe wenza into lento. Mhlawumbe ngangithatha, uma ngizenzela mina ngokwami, mhlawumbe ngangithatha 5 years, mhlawumbe ngangithatha 3 years, vele angitatazele. Kodwa ke bakhona labo abathi singathanda ukuxhasa, senza kanjani? Back a body
campaign ukuze kwakhiwe i-All Nation Auditorium khona kuphi eWest Rand. Yebo, eWest Rand kulake siyoyakha khona yoba inkulu, bhaza bandiza abantu basuke phesheya basuke konke amazwe angaphandle. Siyokwenza futhi nehholo enkulu ukuthi omama bathi thina asinamali yegumbi, bayoba neyipontshi balale mhlawumbe uthola mhlawumbe u100 rand, u150, u250 okanye u300. Ngoba vele niyobe nishare nilala lapha nibe namashawa enu la niyogeza khona, bese ukuthi laba bathi hayi thina sinawo amandla ukuthi singalithola igumbi elizoba ngelethu singashare, bazawungena lapho. Obaba bazoba nehholo yabo abazolala khona, omama babe nehholo yabo abazolala khona, ngoba wonke umuntu kwamele afford ukuza enkonzweni. And futhi lenkonzo lena ayizohamba njengalezi esijwayelekile mhlawumbe ukuthi January to December every Sunday siyongena. Ngeke khonakala ngoba vele sisempini, ukusho ukuthi mhlawumbe masidonse iviki lonke salokha sathi uyabhuka for lenkonzo iviki lonke, then ke lela viki lela siyaphumula ngoba akuwona umshini wokugaya imali, inyama lena iyakhathala. So ke sizohamba kanjalo. Ngidinga ukucacisela ukuthi ungashiye ukuthi mhlawumbe ukuthi every Sunday siyoba lapha, cha, angeke khonakale lokho ngoba siyobe silwa, then uma silwa siyakhathala, sidinga ukuphumula siphinde futhi sibuyele. And mase iqala mhlawumbe lento yokuhlola njani soyibeka le ngaphandle, sifocus kulabo abade siyeze enkonzweni, sikunqobele amadimoni akho ubuyele ekhaya. Makube njalo, back ebody campaign yalapha kwilink kubio, uzayithola ilink lapha kubio, bese ke uyaphosa ongaphosa. Ingashesha iphele lento uma ngabe singenza kanjalo, ingashesha iphele. Makube njalo, ningaqolwa. Leyo link uzayithola la kwikhasi elina 1.1 million, no telling.